I'm telling you. Beyipakile phela la. Beyipake lana. So umuntu Obvious. Mhlawumbe akayijwayelanga. uzana ukuthi yenze njani. Lemoto. Ana wazi And ijumpile le wingene ngakhona. mayisuka la. Igibele slow. Igibele slow. Ngiyathanda ngibingelela abalandeli baleli page acethe ulike ushare uphinde ufollow lona leli page leli. Imoto kaSindi Makhathini silimaze impahla yasegaraji yakasasol. Kwangathi sigameko senzeka izolo ebusuku kuzose kube namhlanje. Echaza uzibonele uthi imoto ivedane yazindizela slowly yangena phakathi esasol indiza. Kuthiwa nje ubeyipaye kamnandi kabi imoto ukuthi ngasuka indize ingene phakathi egaraji kasasol. USindi ubesebhala kanje ku Instagram wakhe. Amabhadi shame ave ngilandela. Nikhumbule njalo ukuthi einsukwini ezimbalwa usanda kusolwa nguJackie ethi uJackie uyambona kuma DM endoda yakhe. Amaphoyisa afikile ke kusona lesigameko lesi ezocheck ukuthi ke yini eyenza ukuthi imoto ingene ngaphakathi ilimaze impahla egarage. Athe noma semfuthise zama ucheck ukuthi itabho bengaphuzile bathola ukuthi uSindi bengaphuzile ubesobho. Okuhleke shame ukuthi akulimalanga umuntu. Impahla nje kuphela egarage limalile. Ngiyacela ke njalo ke mlandeli waleli page ukuthi ulike, comment, ufollow leli page leli.